Webafowethu kuthiwa ke eyomndeni ke ayingenwa ke lapha ke isisho ke lesi sikhona nje la kwaZulu ke bafowethu lokhu ngushiso yini na ngikushiso uXowla ocula ke lapha ke nayo ke Big Zulu ke noma usebenza ngaphansi ke kwenkabination ke lapha ke awuphawulile ke ngodaba ke lokungabone ngasolinye ke kukaNtencane ke zondi ke kanjalo ke nabaphathi ke begcwalisa spring picnic all white ke uMaskandi ke lensizwa ke iphawule ke ngendlela ke lapha ke eyazi ngayo kanti ke ukhuzane uzolungisa iphutha noNtencane adlulise futhi obokade komphathe kabi yikho ngithi eyomndeni ayingenwa uXowla usesele yedwa nanti kodaba lalikhona bafowethu ke ubhale kanjena ke lapha ke uStallion ke udume kakhulu ke kwinkabination ke lapha ke uveze ngokusobala ke uthi ke uthi nabengazi ke lapha ke ukuthi artist ke lithi meliqashwe lizonandisa ke emicimbini ke liphinde futhi ke lizikhethele ke nesikhathi ke lifuna ke ukuperforma ke ngaso ke lapha ke kusho ke lensizwa ke uXowla ke lapha ke ikuveze ngokusobala lensizwa ke ukuthi ke yona yazi ukuthi ke uma nje imali kuphela ke ingenile kwanele lokho akufanele ke ucomplain ngokunye ngoba ke usuka sosebenzile ke lapho kusho ke lensizwa ke ngiyaveza ngosobala ke ukuthi ke uma ke artist ke lizofika lithi ke emcimbini ke lokho kubukeke ngenye indlela ke ngoba lapho ke usuka ke ungcolisa ke igama kodwa uma imali ingenile ngisho ungaperforma ke ngo6 ekseni uthi akunankinga ngisho ungaperforma ngo1 emini uthi akunankinga as long imali ingenile kusho uXowla insizwa esebenza ke nabo ko Big Zulu ke lapha ke noSiya nabo bonke lensizwa ikuveze kanje lokho odabeni ke bolithinta ukhuzane kanjalo ke nethimba lakhe noNtencane zondi ukhuzane ke ukwazile ke kulungisa ke udaba lwakhe ke noNtencane ke lapha ke benabahleli ke bayo ke igcwalisa spring picnic ke bagcine ke babuyisene ke bayilungisa ke le ndaba ingakho ngithi yomndeni ayingenwa nakho uXowla sekufanele ke naye enze njani asazi bafowethu kodwa nje ngokuyilezi ke engophathele zona.